ade noma ungathenga u16 futhi manihlala ndaweni ngingathenga ni-mix because uzowenza no16 engaka. Ungafaka o16 abawuthula bese ufake maybe ufake o16 abawu2 bese ufake u12 then 10 izokunika leya. Did you attend at Steve Tshwete Secondary School? Laurentia konje umubi. Usisika Monica ne? I think. Yes, I did. And I went to Dinel Saturday School. Cause uLaurentia ngimaziyo ngathi uwe uhlala extension 13. Akekho omnye ngimaziyo or ngibiza umuntu wrong. Hayi lo ya uValencia. Wena konje umubi. Eish. I think I went to school with you. Yebo? Yeah, namhlanje besizele ama-perfume. Sengadayisa ama-perfume weValencia. Support your girl. My-perfume 200 wonke. And then we have this one for the car, 75 rand. Hyperpigmentation. You can try. We have a combo for that. Yeah, just eat the combo because kumele silaphe ngaphakathi. Unless ufuna bleach nje. Ngiyadlala. I do 16, 14, 12 and 10. That's right. Right now, as long as you know 16 lo mde ufika la. As long mawunayo 16 eceleni uzoba nayo la. Ama map usizokufakela la ubona ihlo lakho li correspond na. Angisesho lutho. Into emazinyo ikhona 150. Uyenze before you go to bed. Before you go to bed, you do what? Your teeth. You sleep fresh. You rinse with warm water. Uyalala. Ufaka la u50 16 azokunika le yanto. Ube yiphikokwana. Mawungasili iphikoko hayi angikwazi. Zodlala phandle itracking. Ama-lash ngizokufakela i-fries. Uzosho ukuthi ufuna i-cluster lash alone or ufuna the whole combo. Uthola ama-tweezer pinky, uthola into yokufufutha kanje, uthola into yokugeza i-lash, yonke into. Noma ufuna ama-cluster uyibone. Ngiyophuma kuwe. Ngiyokufakela ku-catalog usuyoyibona nawe ukuthi uphuma kanjani njengomfazi wesifazane. Month end kodwa. Izobonana kahle month end ngama-wiki. Ama-lash mhlambe ngakubona in between. Thank you Ngwaku. Thank you my baby. Yo ngikhohle nokukutext baby. Yo bengisengigijimele ama-perfumini. Peace, I'm gonna text you. Sesi right la. Ama-lash ayeza ke. Ama-cluster lash uyozozifaka endlini. Mawungakwazi ukuzifaka abakhona abantu abafaka nayo uzoya kuba bayokufaka. Bakucharge 500 akunqondi kusasa ekseni uyibone. Cause i-cluster limnandi ngoba mawuze ngathi une-discomfort hluba leyo nto yolala embedeni kusasa uyayifaka. Ngithi unesethi yonke unephakethe lonke liphelele. Mandeni ngizoza nama-wiki. I-cluster ngizobona ukuthi ngizokubonisa nini. Ngingakubonisa nakusasa ekseni i-cluster sihlala likhona. Likhona i-cluster. Ithi ngikuthathele uzolibona manje i-cluster engilishoyo. Thank you Ngwaku. Thank you Boer. Ngizokubonisa i-cluster manje manje ngiyolithatha. But uzolibona nakusasa ngikubonisa kanti irashe yani sekumele ngiphakame ngiyothatha ama-cluster. But afluffy ngifuna ukubonisa ukuthi afluffy kanjani akhela afluffy amnandi. Kusema ama-cluster lawo eplastic. This year nizoba bahle ngenkani wonke umuntu ngisho iqiblindi bazobe babahle this year. Ngisho usiqiblindi iqobo lakhe uzobe ulibhedi this year. On a budget. Phakama sisibona. Ngake ngayilaya ngilosi yokulunga. Majaji. Makukhombisa wona kusasa. Ngiyoze ngiwe yazi ngiyovuka nini phansi. Akhona ama-lash from size 10 afluffy and ayi-quality. Ayi-quality futhi. Not ama-lash engathi ama-lash equality uzowabona. Ngiyawazi nama we-plastic lawa kashini cha akusiyo-ke lawa. Lapho uzobuza ukuthi where did you do your lash? Akusiyo la ufake ngathi ayahlaba emuntu uma eyifakile noma
understand ufaka ama-fan. Like uzobuthi nice. Cela ukwabona ngake ngayilaya we uNkulunkulu waseGeorge Koro. Mana ke ngiyeza manje ngithi ngolanda. Athi ngithi. Sorry. Yes, aningaqali mani. Sengibuyile mani. Oh bakithi nalinda ngempela. Bakithi niwahashukele lamaleshe. Lamaweshe niwahashukele ne. Bandla Nkosi yami. So yabona ukuthi you get obvious the brush to cleanse your lashes. We also have the foam to cleanse the lashes. Athi ngibonisa njani. Usize balo, usize 10. Hey bo. Yabona ukuthi kanjani? Ngizokuvulela wona kanjani? Uzobona kanjani? This is size 10 ne. Yabo? I can't show you mna. Now. Yabo ukuthi fluffy kanjani? Angeke wabona phela la usize 10. Ngiyakukhombisa wona kanjani? Because lawa phelile, yabo? Usize 14 lo, I think. But fluffy, like amnandi, light futhi, lightweight. Angazi ngiyakubonisa kanjani ngani yabantu ngoba usefonini nje. Into zakho zefoni lezi. And the strip eside yabo. The strip